Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phela futhi-ke nginamukele kuyona i-channel hamba phambili i-radio Inkeza. Lami igama ngumfazi Ntuthu ngakhumalo bathi la sibona amagomede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela enze sure ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu, ividiyo esisukhulume ey'nkundleni zokuxhumana wesilisa laphana udaba nolu daba lukaValvela laphana ku-caption laphana esoleza elizophuma kusasa mane empeleni ilanga elizophuma kusasa laphana iphepha lesizwe ukuthi-ke uyabalisa owesilisa laphana olahlekelwe u-400,000 amarandi ngenkathi elobola laphana eMbesa ingoduso yakhe. Ngithe-ke ngingaqeda isikhathi esingakanani ngase ngibona ividiyo ethrendayo wey'ngane zakwethu ku-Facebook okanye ey'nkundleni zokuxhumana. Lo wesilisa-ke kade ephume noxhaxha lwezimoto ezokuthatha izinto zakhe laphana wayiletha-ke ngenkathi eMbesa. Lo wesifazane-ke eshaya ngisho nokusho ukuthi-ke bayaxhaphaza labantu besifazane, uyifuna zonke izinto zakho usazophinda abuya futhi-ke azolanda ezinye izinto. Angizukwanda kakhulu ey'ngane zakwethu, nansi ividiyo uzibonele amathupha bese ngitshela ukuthi ukuthini okwakho uphawula ngalolu daba. Ngila sibone ey'ngane zakwethu simphuma kanjena kodwa ngiyathemba unyabo uyafuna ezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho kusubscribe niphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Naso bengagcwala ngenise konke. Awungeke buya ibhodo lami angijola kabi lapha. Buya impahla zami. Letha impahla zami lesi. Jola kabi lapha. Ngifuna nje. Impahla zami lezi. Ngijola kabi labantu. Buye ezinye ngizoyilanda. Ufuna amantombazane? Hayi awasifuni. Amantombazane asifuni. Impahla zami nje ngihamba nazo. Ezinye ngiyabuya ngizoyilanda. Ngijola kabi lapha. Impahla zami ngizoyilanda. Funa yonke into yami ngijola kabi lapha.